Abantwana abathamelele inkonzo ey'ndaweni ezahlukene kule nkonzo yesabatha. Angichaze ukuthi sizohlabelela isihlabelelo 208 kodwa sizobe sihlabelela nge-CD ngoba akukho umuntu lapha engikhona.
Asibonge uNkulunkulu wakithi ekuphakameni, uNkulunkulu kaShembe. Siphambi kwakho Nkosi ngalimini yakho yeSabatha. Sicela Nkosi ukuba ube nathi, uhlale nathi. Kuthi konke Nkosi sikukhuluma kubantu bakho kungaveli kithi kodwa kuvele kuwe. Ngelakho Nkosi igama manje kuze phakade. Amen. Ngizofunda incwadi ka-Exodus 20 verse 5. Isihloko salenkonzo yanamhlanje sithi uJehova unguyise wabobonke abamkhonzayo. I-Exodus 20 verse 5. Ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu, ngihambela ububi bawoyise kubantwana kuso isizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo. Kepha ngibenzela umusa abayizinkulungwane abangithandayo bagcina imiyalo yami. Ngicela ukuyiphinda le ncwadi. Ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu, ngihambela ububi bawoyise kubantwana kuso isizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo. Kepha ngibenzela umusa abayizinkulungwane abangithandayo bagcine imiyalo yami. Amen. Kujwayelekile ukuthi ngizwe abantu bengincoma, abanye bethi I'm a genius, abanye besho lokhu nalokhu. Baba khona nabangithukayo, kodwa angikhulumi namhlanje ngabantu abangithukayo, ngikhuluma abantu abangincomayo. Ukuthi kwejwayelekile kakhulu ukuthi ngizwe abantu bengincoma bethi ngihlakaniphile, kodwa ngiyafisa ukuthi namhlanje ngikuqondise lokho kukhuluma, ngoba akumsizi ngalutho uNkulunkulu, akulisizi ngalutho izulu, ngoba ukungincoma akwenzi ukuthi uwazi uNkulunkulu. Kwenza ucabange ukuthi lokho engikukhulumayo ngikhuluma ngoba ngihlakaniphile. Angizange ngakufihla kusukela ekuqaleni ukuthi kwakumhla ka-4 kuJanuwari 2010, mhla kufika ingilosi, kwakusekuseni kumsombuluko, ngase ngigqokile ngiya emsebenzini. Yafika ingilosi yagoqa phambi kwethu, yathi ngithunywa nguShembe kuwe, uShembe ubaba ilanga, uthi makhele indlu kaJehova. Indlu kaJehova ke libandla. Uthi kuleli bandla uyofundisa abantu ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani. Lokhu kufundisa kwakho uyokuthatha ezimfundisweni zomprofeti. Ngenkathi ingilosi ikhuluma lokhu, ayizange yakwenza lokhu kwaba umyalezo, kodwa yona uqobo lwayo yaqala ukuba isifundise konke ethi kuthiwe angikufundisa abantu. Ngiyakhumbula, angikhohlwa nomkhokheli uyazi ukuthi into yokuqala ingilosi yasifundisa yona ukuthi
ivule isihlabelelo samaNazaretha iverse 3 yomthandazo weSabatha. Iverse 3 yomthandazo weSabatha uthi, mesabeni uJehova zizukulwana ngezizukulwane, nigcine imithetho yakhe owanilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMose, ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemkhosi. Le ncwadi engiyifundayo ngangihlale ngiyifunda njalo, ngoba senza umthandazo wokulala ngeSabatha ntambama, kube umthandazo wasekuseni, kube umthandazo wasemini noma inkonzo yasemini. Ngamanye amazwi incwadi yeSabatha siyifunda kathathu njalo ngesonto. Kukho konke lokhu kufunda kunaleli verse elithi, mesabeni uJehova zizukulwana ngezizukulwana, nigcine imithetho yakhe uJehova owanilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMose, ukuze ukudumisa kwenu uJehova kwamukeleke kuThixo wemkhosi. Lana ngamazwi omprofeti eyaqala lapho ingilosi ukusifundisa lenkulumo leli ivangeli engilishumayelayo namhlanje. Ithi-ke ingilosi uma isifundisa, yonke imfundiso yenu ngoNkulunkulu iyosukela kuleli verse. Leli verse liyisisekelo saleli ivangeli ozohamba ulishumayela emhlabeni. Uyofundisa abantu ukuthi bayodumisa uNkulunkulu, belandele imithetho kaNkulunkulu, belandele imithetho kaJehova, uJehova owayibhala yena, wayeseyishiya encekwini yakhe uMose. Ithi-ke ingilosi maleli ivangeli lihamba kanjalo, ukudumisa kwenu, ukukholwa kwenu uNkulunkulu uThixo wemkhosi uyokwamukela. Uverse 4 uthi, ngokuba uma ningayigcini imithetho yakhe akawukuyamukela imithandazo yenu, akasoze anehlisela izibusiso uma ningayilaleli imithetho kaNkulunkulu nigcine. Manje na-ke ngizama ukuchaza ukuthi akulona iqiniso ukuthi leli ivangeli engilishumayelayo kungenxa ukuthi ngihlakaniphile, kodwa kungenxa ukuthi ngithunywe ezulwini. Ayikho into engiyikhulumile kini nganifihlela yona, ayikho nencane. Ngisho ukufika kwengilosi nginitshele konke kusukela iqala ukufika ngo-2006. Nganitshela nokuthi iqale nini ukuthi ithi angikhulume le ndaba kaNkulunkulu. Manje-ke angazi ukuthi uma abantu sebethi ngihlakaniphile basuke bechaza ukuthini, ngoba ngithunyiwe, ngisithunywa sikaNkulunkulu, hayi ukuthi ngihlakaniphile. Uma uthi ngihlakaniphile usuke ubalekela lokhu engikuthunyiwe, ngoba ngithunywe ukuthi wena, hayi mina, wena wesabe uNkulunkulu, wena wazi ukuthi uNkulunkulu ufunani kuwe, hayi ukuthi wena ubabaze mina, ngoba ukubabaza mina kuzokungenisa ezulwini.
kodwa okuzongenisa ezulwini ukuthi ulalele lokhu engikuthunyiwe. Manje nake angazi ngoba abantu uyaye ukhulume kodwa bengakulaleli. Aqali ngami ukuthi uNkulunkulu ehlale nabantu. uNkulunkulu uqobo lwakhe uJehova wehlela kuMose. uMose kwakuwumuntu ofana nami nje, kodwa uNkulunkulu wahlala naye, wakhuluma naye. Yonke into esiyikhulumayo nesiyaziyo ngoNkulunkulu, uNkulunkulu wayikhuluma kuMose, kodwa namhlanje yaziwa umhlaba wonke. uMose akuzange kwathi ngoba ukhuluma noNkulunkulu wayeseba namaphiko njengengilosi. Nengilosi yayifike kithi asize ngawabona amaphiko ayo. Siyezwa ukuthi ingilosi inamaphiko, sibone naseyithombeni zinamaphiko. Kodwa ingilosi mayifika kithi ayize ngaba namaphiko, iyayibe umuntu nje ofana nawo wonke umuntu. Kodwa into ebalekile umyalezo esuke ulethe kithi. I have not denied ukuthi I am trained by an angel to say what I am saying. And yonke into enginitshele yona into yasezulwini. Akusiyona into yebandla elithize, kodwa into yasezulwini. Inkulumo ozothi uma uyithatha ikuse ezulwini. Manje ke izulu akusiyona into eqale ukufika nengilosi ukuthi khona into ezulu. Izulu la introducewa kithi nguJesu Kristu. Wasicacisela kahle ivangeli lika Jesu Kristu. It was about umbuso kaNkulunkulu. And ngenkathi uJesu esichazela ngombuso kaNkulunkulu usichazele yonke into. Owakuqala uJesu uthe akazile ukuzochitha umthetho kaMose, wathi uzowugcwalisa. Wayesethi uJesu uma ngabe kuba khona umuntu ongawugcini umthetho kaMose, ebuye efundise abanye abantu ukuthi bengawugcini umthetho kaMose, angeke angene ezulwini. Those were the words of Jesus Christ. Uma kuba khona umuntu ongawugcini umthetho kaMose, abuye afundise abantu ukuthi bengawugcini umthetho kaMose, angeke awubone umbuso wezulu. Lokho uJesu wakusho kuMathewu 5 verse 19. Akagcinanga lapho uJesu. uJesu uthi akibabonke abantu abathi Nkosi, Nkosi, abayobona umbuso wezulu, kodwa abantu abayobona umbuso wezulu ngabenza intando kaNkulunkulu. Uthi ke uJesu baningi abayoza kimi bethi Nkosi, Nkosi, angithi sakhipha amadimoni ngegama lakho, angithi senza imisebenzi emikhulu ngegama lakho. Uthi ke uJesu ngothi sukani benzi bobubi anginazi. Why? Because noma ngabe ningakhipha amadimoni ngegama lami, noma ningenza noma yiphi imisebenzi emikhulu,
noma ngabe ningenza imangaliso ngegama lami, kodwa uma ngabe ningayenzanga intando kaNkulunkulu, uma ngabe ningazange nahamba ngezimiso zikaNkulunkulu, ngiyokuniphika ngithi kanginazi, ngoba umuntu ezulwini ungena ngokwenza intando kaNkulunkulu. Akukwazi futhi ukushintsha. Akagcinanga lapho uJesu. uJesu uthi uma sithandaza sithi Baba wethu osezulwini, esho uNkulunkulu, esho uJehova. Uthi uJesu malingcweliswe igama lakho uNkulunkulu. That is the teaching of Jesus Christ. Malingcweliswe igama lakho uNkulunkulu. Umbuso wakho uNkulunkulu mawungagcini ukuba ube sezulwini, kodwa nasemhlabeni umbuso wakho uNkulunkulu awube khona. Intando yakho uNkulunkulu ayingagcina ngokwenziwa ezulwini. Ngamanye amazwi, uma ezulwini kugcinwa isabatha, alingagcini isabatha ngokugcinwa ezulwini. Nasemhlabeni isabatha aligcinwe. Uma uNkulunkulu edunyiswa ezulwini, akangagcini ngokudunyiswa ezulwini. Nasemhlabeni uNkulunkulu akadunyiswe. Uma imithetho kaNkulunkulu igcinwa ezulwini, ayingagcini ngokugcinwa ezulwini. Nasemhlabeni imithetho kaNkulunkulu ayigcinwe. Njengoba-ke ngikhuluma ukuthi angizange nganifihlela ukuthi nginguthisha wasezulwini. Angizange ngakufihla lokho. Uma uthi ngiwuthisha wasezulwini, angikwesabi lokho, ngoba kwehle ingilosi ezulwini and trained me ukuthi ngifundise nina ukuthi izulu limi kanjani, uNkulunkulu ukhonzwa kanjani ezulwini, umuntu ungena ezulwini ngokwenze njani. Nginifundise yonke into, ayikho into enganifundisanga yona. Namhlanje siku April 18. Njengoba ngisho ingilosi yafika mhla ka4 kuJanuary 2010, kusho ukuthi sekuphele iminyaka eyishumi. Ngikhuluma into eyodwa, ngithi abantu mababuyele kuNkulunkulu. Abantu mabadumise uNkulunkulu. Abantu mabagcine umthetho kaNkulunkulu. Yonke into ngiyikhulumile kini njengoba ngifundisiwe ngokwasezulwini. Bonke uNkulunkulu through ingilosi okulethe kimi nginifundisile khona. Ngakho-ke asikho isidingo sokuthi lokhu uthi ngihlakaniphile ngenzani. Zibuke wena ukuthi lento engikufundise yona uyayenza yini. Hayi ukuthi kulokhu uthi mina ngihlakaniphile, mina ngikwazi ukuprepare inkonzo, mina into engiyenzayo ngenza into engisuke ngiyitshelwe ezulwini ukuthi ngiyedlulise kini ukuthi ngiyenze. kuDeuteronomy 10 verse 12 kuya ku14, uNkulunkulu uMose wakhuluma lamazwi. Manje ke Israyeli, uJehova uNkulunkulu wakho ufunani kuwe? Usho uMose. Manje ke Israyeli, uJehova uNkulunkulu wakho ufunani kuwe? Ngaphandle kokuba umesabe uJehova uNkulunkulu wakho, uhambe ngezindlela zakhe zonke, umthande, umkhonze uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho. That is the key.
Ujehova uNkulunkulu wethu ufunani kithi? Ujehova uNkulunkulu wakho ufunani kuwe Israel? Ngaphandle kokuthi umkhonze, ngaphandle kokuthi umesabe, ngaphandle kokuthi ugcine imiyalo yakhe, ikuphi okunye uNkulunkulu okufunayo kuwe? Akukho. Ngaphandle kokuthi uNkulunkulu wakhe umesabe. uJehova wakubonisa kithi ukuthi kungani kufanele simesabe. Wakubonisa mhla esilwela noFaro ukuthi uNkulunkulu wethu unamandla kangakanani okunqoba izitha zethu. uNkulunkulu wethu wasibonisa ukuthi kungani kufanele simthande. It's not something owavele nje uNkulunkulu waqhamuka emoyeni wathi ngisabeni ngithandeni. No. He demonstrated it before us ukuthi kungani kufanele simthande. uJehova lo uNkulunkulu wethu wathi sesiphambi kolwandle, amabutho kaFaro eza emva kwethu, waluvula ulwandle lwehlukana phakathi, sahamba olwandle sizigidi ngegidi, lwama ulwandle lumiswa uNkulunkulu wethu uJehova. Kungani uNkulunkulu wethu kufanele simthande? uJehova uNkulunkulu wethu kwathi mase singalo kolwandle sesomile, washawa itshe kwaphuma amanzi, abantu abazigidi embili bawaphuza amanzi, siwaphiwa uNkulunkulu wethu. Kungani uNkulunkulu wethu kufanele simthande? uNkulunkulu wethu wahamba nathi iminyaka engamashumi 40 years. Kulama iminyaka engamashumi 40 okhokho bethu babengalimi, kodwa wehlisa ukudla ezulwini, wehlisa imana ezulwini, kwakuthi mase kusebusuku bedle inyama evela ezulwini, kuthi mangabe kusekuseni bedle isinkwa esivele ezulwini. Kungani uNkulunkulu wethu kufanele singamshiyi, singenze lento esiyenzayo njengoba singamnakile nje? Kuya yonke leminyaka engamashumi 40 okhokho bethu ngenkathi behamba noNkulunkulu babe bezala izingane ezikhule uNkulunkulu ezondle yena. Ngenkathi okhokho bethu behamba noNkulunkulu babehlaselwa izizwe, ekhipha ingilosi zilwe nazo ziyinqobe, enzela thina, etshengisa thina ukuthi usithanda kangakanani. Angazi noma abantu bake beyicabangeni leyo, kakhulukazi ngikhuluma lapha ngabantu abamnyama base South Africa, ngoba nginifundisile nganitshela ukuthi thina laba abantu bakwa-Israyeli okwakukhulunywa ngabo kwakukhulunywa ngokhokho bethu. Sonke isizwe esimnyama sase South Africa esasaziwa ukuthi amabantu, inzalo kaIsrayeli, inzalo kaJakobe, isizwe esibusisiwe, isizwe uNkulunkulu owafunga ngaso. I've told you that. Namanje nangisantshela leyo ukuthi asingabuki zonke izizwe zonke into ezenzeke emhlabeni. Let us look at ourselves as a nation of God, ukuthi uNkulunkulu ufunani kithi, ngaphandle kokuthi uthi asimkhonze, sigcine imithetho yakhe.
ngoba sisizwe esibusisiwe. Njengoba ngikhuluma nani nje, akukho sizwe okungehla ingilosi ezulwini izohlala nomuntu emhlabeni izomfundisa indaba sezulwini, kodwa ize kimi ngoba ngiyinzalo yesizwe esibusisiwe. Siyinzalo yesizwe esibusisiwe. Ngakho-ke asingathathi isibusiso sethu sisinikeze izinja. Washo njalo uJesu. Wathi ungabuthathi ubungcwele bakho ubuphonsele izinja. Ungawathathi ama-parels akho uwaphonsele ingulube, ngoba ingulube ayiyazi into enhle. Njengamanje nathina sathatha ubungcwele bethu sakuphonsela izinja, sathatha ama-parels ethu saphonsela ingulube, and ingulube lento esiphiwe ezulwini aziyazi. Manje seyihambe zihlamisa zesinzisa yonke into ephambene nomthetho kaNkulunkulu. Ngakho-ke asingathathi ama-parels ethu siwaphonsela izinja abantwana basekuPhalameni. Singathathi ubungcwele bethu sikuphonsela ingulube, ngoba ingulube ayiyazi into enhle. Ngisho ungathatha igolide ulifake entanyeni yengulube iyongena nalo dakeni. Asingavumeli ukuthi uNkulunkulu wethu owasenzela lezi zinto ezingaka bese sivumela ukuthi ebe yinto nje okudlala. Manje na-ke uNkulunkulu ukhona. Kukhona abantu abaye becabanga ukuthi uNkulunkulu akekho, angazi ukuthi basuke becabanga. Ngiyanitshela-ke namhlanje ukuthi uNkulunkulu ukhona. Uma ningazi ukuthi uNkulunkulu ukhona bozani kimi. Uma uNkulunkulu bengekho ibingeke ifike ingilosi ihlale nathi. Ngoba ukuthi ingilosi ikhona kusiyona into esiyikholwayo, into esiyaziyo. Njengoba ngikhuluma nje yonke into enginifundise yona, nginifundise ngoba ngiyitshelwa ingilosi. Iyona eyayifike kithi isitshele ukuthi fundisa lokhu nalokhu nalokhu. Uma ngabe futhi singakuqondisanga ifike ithi lapha bekufanele ukhulume kanje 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 kanje. Akukho engasifundisa. NamaNazaretha yazi ukuthi yathi mayifika ingilosi yakhuluma ngamadlozi. Yathi lento eyenziwa ngamaNazaretha ayivumelekile ezulwini. Yangifundela incwadi zikaMose. Yathi uNkulunkulu lapha wathi, uNkulunkulu lapha wathi, uNkulunkulu lapha wathi. Ngakho-ke ningakwenzi ukuthi ningawahlabela amadlozi, ngoba ukuhlabela amadlozi kuphambene noJehova. Kukhona-ke abantu bamaNazaretha uyawuthi mangabe ubatshela ukuthi ukuhlabela amadlozi uphambene noJehova noma ukwenza ukuphambene, besethi hayi uShembe wathi. Cha, ayikho into enjalo. uShembe akasiyena uNkulunkulu. uShembe akaphambani noNkulunkulu. uShembe usifundise ngoNkulunkulu. Mina ingilosi yafika kimi yangitshela ukuthi ngithunywa nguShembe ubaba ilanga, uthi angimakhele ibandla. Kuleli ibandla ngifundise ngifundise abantu, ayisho ngithi amaNazaretha, ngifundise abantu bonke ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani. Ayizange ingilosi yathi uShembe ukhonzwa kanjani, yathi uJehova ukhonzwa kanjani. Kodwa yayisithi hamba ubuke ihlabelelo uthole ukuthi ubaba mkhulu umprofeti wayewafundisa ukuthini amaNazaretha ngoJehova. Because the center of ukholwa kwethu uJehova. Isenta yokukholwa kwethu uJehova.
akuyena ushembe uyisithunywa sikaNkulunkulu esifike sazosifundisa ngoJehova. uJesu isithunywa sikaNkulunkulu ofike wazosifundisa ngoJehova. Njengoba ngikhuluma njena ngibuyisa umbuso kaNkulunkulu ukuthi umbuso kaNkulunkulu awungagcini ezulwini, kodwa nasemhlabeni ababe khona abantu abakhonza uJehova ngokweqiniso. Njengoba washo uJesu wathi asicele uNkulunkulu ukuthi umbuso kaNkulunkulu, asicele uNkulunkulu ukuthi umbuso wakhe ube semhlabeni nemithetho yakhe igcinwe emhlabeni. So we are the pilot projects ukuthi umhlaba wazi ukuthi kungenzeka ukuthi usemhlabeni ugcine umthetho kaNkulunkulu. Lapha angikhulumi angizokhuluma ngendaba yobuKristu ukuthi ubuKristu kunjani, amaNazaretha kanjani. Ngikhuluma ngoJehova, ngikhuluma ngendaba yasezulwini engiyithunyile. Okufike ingilosi yafike yathi ngithunywe ukuthi ngiyikhulume kubantu. Okokuqala ngiyafisa ukuthi ngikusho lokho ukuthi sisesikhathini esinzima. Ake ngifunde kuqala incwadi kaDuteronomy 28 verse 58 kuya 61. Uma ungaqapheli ukuwenza onke amazwi alomthetho alotshiwe kule ncwadi, ukuba ulesabe igama lakhe elidumisekayo elithi uJehova uNkulunkulu wakho. Ngiyaphinda futhi, uma ungaqapheli ukuwenza onke amazwi alomthetho alotshiwe kule ncwadi, ukuba ulesabe igama lakhe elidumisekayo elithi uJehova uNkulunkulu wakho. uJehova uyakwenza izifo zakho ukuba zimangalise, kanye nezifo zenzalo yakho, izifo ezinkulu ezihlala isikhathi eside. Uyakubuyisela phezu kwakho zonke izifo zaseGibhithe owawuzesaba, zinamathele kuwe. Konke ukugula nazo zonke izifo ongalotshiwe encwadini yalomthetho, lokho uJehova uyakukwenza phezu kwakho uze ubhujiswe. Kusho uNkulunkulu. Namhlanje abantu asebefile emhlabeni wonke bebulala icorona virus bangaphezu kwa-154,000. Namhlanje sinamazwe anjengo-USA namazwe anjengo-UK lapha zonke insuku kufa abantu abako-800, abanye beze befike ku-2,600. izolo nje e-USA kufa abantu abawu-2,600 izolo. And nangaphambili bekwenzeka njalo. But ngoba sathatha ubungcwele bethu sakunikeza izinja, akakho oyihluphayo ngokufunda le ncwadi. And ngeke beze beyifunde ngoba bafundisa ukuthi singawugcina umthetho kaNkulunkulu. Ngakho all the priests all over the world, they fear this book. They fear to reveal this fact. Ukuthi uNkulunkulu ushilo ukuthi uma ngabe ningawugcina umthetho wami ngoletha izifo engeke ilapheke,
no ngoletha izifo enizesabayo eziyobhubhisa abantu ukushilo lokho uNkulunkulu kodwa akakho umfundisi ngisho ungahamba onke amaKristu bengakhuluma yonke into kodwa ngeke beyifunde lencwadi ngoba bayazi ukuthi bafundisa abantu ukuthi abangawugcina umthetho kaNkulunkulu. Ngakho ngoba bafundisa abantu ukuthi abangawugcina umthetho kaNkulunkulu kufanele ukuba lokhu kufa kubukeke kuyinto eyimvelo nje. In fact kuyo yonke lento God has been put aside. Even to say ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukusivikela kulokhu kufa noma ngabe bekuyimvelo, that has been put aside. Akhulunywa ngalokho ngoba ukothayimisa abantu ukuthi bebuyele uNkulunkulu. Lento engafunakali lena manje okufundisa ukuthi kufanele kube nohulumeni owodwa emhlabeni wonke esizophathwa ngabelungu. Le nkulumo lena angeke uyizikhulunywe emasontweni because immediately ikhulunywe emasontweni kufanele kubuzakala ukuthi imuphi lo mthetho kaNkulunkulu okufanele siwugcine. And that's where the problem lies. Because immediately you read this version, the question is what imuphi umthetho kaNkulunkulu esingawugcinile. And izovela imithetho kaNkulunkulu ngoba ibhaliwe yonke. Encwadini engiyifunde ekseni kaHezekeli, uNkulunkulu ukubekele obala ukuthi amasabatha akhe siyawona. Amasabatha akhe asiwagcini. He stated that very clearly. Kuyo yonke imithetho kaNkulunkulu, but uNkulunkulu singled out isabatha. Wathi amasabatha ami aniwagcini. Manje na uma namhlanje na ukhuluma ngamasabatha, then onke amakholwa akakwazi ukuthi esitike kuleyo nto ngoba afundise abantu ukuthi amasabatha kaNkulunkulu akachithwe. That is the teaching of the people who say ukuthi bakhonza uNkulunkulu. That is the teaching yabantu abafundisa abantu ukuthi abantu bazothi mabefa beyobona umbuso wezulu. Kodwa babafundise ukuthi isabatha likaNkulunkulu alingagcinwa. Bafundise lokho. Andingeke bekuphike ngoba kunjalo. But the whole Bible is full of God talking about isabatha. Ushembe waze wathi kwihlabelelo 188 isabatha lingumkhosi wentethelelo. Through isabatha siyothethelelwa izono zethu. And the whole Bible is full of the teachings about isabatha. Kodwa abantu baqhamuka nenkolo ethi alingagcini isabatha. Uma ke uNkulunkulu esethi ngenxa yokuthi anigcini imithetho yami ngoletha izifo, that talk is not going to be preached about emasontweni. Ngoba emasontweni sesifundisa ukuthi asichithe umthetho kaNkulunkulu. Today mhla ka-18 namhlanje ngiyaphinda njengoba ngichazile kuseni. Bonke abantu abafuna noma abathi balandela uNkulunkulu ogama lakhe linguJehova kusukela ngesabatha elizayo abagcina isabatha. Ngiyakuphinda futhi. Bonke abantu abathi bona bakhonza uJehova lo owafika kuMose abagcine isabatha kusukela ngesonto elizayo. Uma bengakwenzi lokho angizokusho ukuthi kuzokwenza. Kodwa okufanele bekwazi ukuthi ngithunyiwe ezulwini ukuthi ngikhulume.
ngithunyiwe ezulwini ukuthi sikukhulume ukuthi abantu abagcina isabatha likaNkulunkulu bonke abazi futhi ukuthi akho umuntu ozocasha ngoJesu, akho umuntu ozocasha ngoShem, ngoba uJesu washumayela ngokuthi asigcine umthetho kaNkulunkulu. uJesu wayesonta ngesabatha. Ziningi izinto abantu abazenzile eziphambene noNkulunkulu, kodwa angizokhuluma ngazo namhlanje. Ziningi abafundisi baya endlini zesonto bephuca amakhanda, kuningi abakwenzayo, kodwa angizokubala namhlanje. Njengamanje na into enginitshela yona ngithi gcinani isabatha, gcinani isabatha. Uma ungagcini isabatha ungambizi lo nkulunkulu wethu, ngoba lo nkulunkulu wethu unguyise wabamkhonzayo. Ngakho-ke ungambizi uma ngabe ungafuni ukumkhonza, musu kumbiza, ngoba uyisitha sikaNkulunkulu. Usho njalo uNkulunkulu uthi uma umuntu ongamkhonzi uNkulunkulu uyisitha kuNkulunkulu, lo muntu mubi kuNkulunkulu. Ngisho uJesu usho njalo, uthi ngothi benzi bobubi sukani, ngoba uma ungamkhonzi uNkulunkulu umenza ububi, uyisitha sikaNkulunkulu. Uthi kodwa uNkulunkulu, kodwa labo abangithandayo, abagcina imiyalo yami, ngibenzela okuhle. Izinkulungwane ezingithandayo ezigcina imiyalo yami, ngibenzela okuhle. Nansi i-coronavirus ifile. Labo abangazi ukugcina isabatha bengambizi uNkulunkulu lo wethu, bebize oNkulunkulu laba ababatshela ukuthi abagcina isabatha. Ake siqale nje ngokugcina isabatha. Ngichazile ekseni ngathi isabatha lingena ngoLwesihlanu ntambama ekushoneni kwelanga. Makushona nje ilanga isabatha selingena. Uma lishona ngo5 ebusika isabatha lingena ngo5. Uma ilanga lishona ngo7 ehlobo isabatha lingena ngo7. Uma kushona nje ilanga lapho khona sekungene isabatha. Isabatha liphuma ekushoneni kwelanga ngesabatha, on Saturday. Ngoba khona bangalazi ukuthi isabatha nini. Kade ngibona la ku Facebook sekuphikiswana ngalokho. Uma kushona ilanga ngesabatha seliphelile isabatha. Ngesabatha akudliwa ukudla okushisayo. Ngesabatha uyacishwa umlilo. Ukudla okushisayo ngisho ngabe ukuthenga esitolo okuphekwe ngesabatha, uma ukudla usulephulile isabatha. Akudli ukudla okushisayo ngesabatha. Awubaswa umlilo, noma ngabe uyinhlobo ongawubiza kuthiwa umlilo kagesi, heater. You don't do it on the Sabbath day. Noma ngabe kungaba ilokhuza i-air conditioner, uma izoletha ukushisa ngesabatha ungayenzi be-on. Ufanele ngesabatha uthole yonke into eyimvelo. Uma uthola ukushisa, thola ukushisa kwimvelo. Uma uthola ukubanda, thola ukubanda kwimvelo ngesabatha. Ngesabatha asihlangani ngokocansi, noma ngabe uyigay. Uma uyigay angazi ke, ngoba vele ngisho nayiliphi isikhathi into esiqalekiso uNkulunkulu. Kodwa nje ngesabatha umuntu ubangcwele. Uma kuzoshaya isabatha siyageza, silindele uNkulunkulu.
ngoba usuku lwesabatha usuku olukhulu ezulwini kunazo zonke izinto ongasuyicabanga. Ayikho into ezulwini engangesabatha, ngoba isabatha kwaba uNkulunkulu owayeka imisebenzi yakhe walingcwelisa lolu suku. Kusho iBhayibheli ukuthi isabatha langcweliswa. It was sanctified by God. And uma wena umlandeli kaNkulunkulu awukwazi ukushintsha lokho. Awukwazi ukuthi uNkulunkulu into oyisanctify wathi ingcwele wena busu uyayishintsha uyenze ifane nazo zonke izinto. Ngakho ke bonke abantu abayibiza ukuthi bakholiwe abagcina isabatha. Uma ungagcina isabatha uzoyibona wena ukuthi kuzokwenzekani. Kodwa noma ungavelelwa yini ungambizi uNkulunkulu wethu, ngoba uNkulunkulu wethu unguyise wabamkhonzayo. Asikwazi ukuthi thina sigcine umthetho kaNkulunkulu wena ungawugcini umthetho kaNkulunkulu uthi mawusuhluphekile busubiza uNkulunkulu wethu. Awukwazi ukwenza lokho. Nengilosi yasitshela lokho. Yathi ngaphambi kokuthi ubize uNkulunkulu ufanele uyibuze ukuthi uke wamkhonza yini. Awukwazi ukuvele ubize nje uNkulunkulu ungakazi uzumkhonza bese eba uNkulunkulu wakho ngoba nakho uhluphekile. No. Thina siyamkhonza uNkulunkulu. Ngakho ke sine right yokuthi uma sehluphekile simbize. Ngihlale ngenza ilokhuza isibonelo sika senkosi Hezekile. Inkosi Hezekile yasebenzela uNkulunkulu yenza yonke into yashumayela abantu yabayekisa zonke izinto, kodwa ngelinye ilanga yaphathwa yithumba. uNkulunkulu wayesethumela umprofeti uIsaya wathi hamba umtshela uHezekile ukuthi leli thumba lizombulala. uHezekile ma ethola lokhuza lombiko wahamba waguqa wabheka odongeni wabiza uNkulunkulu wakhe kade omkhonzayo wathi inkosi usengaze uvume ngibulawe yithumba. Sengenze lokhu nalokhu sekufanele ngibulawe yithumba. Ngenkathi uHezekile ekuzwa lokhu uNkulunkulu wayelalela. Wathi yafika ulokhuza uIsaya wathi uNkulunkulu Isaya umzwini ukuthi uHezekile utheni. Wathi Isaya umzwa. Wathi uHezekile uyakhala. Uthi ngivumelana ukuthi efe engenzele izinto eziningi kangaka ezinhle. Zonke lezi zinto uHezekile obeyibala ngiyazazi uzenziwe. Ukhuluma iqiniso. Ngakho ke hamba umtshele ukuthi sengimnikeza iminyaka eyishumi neminyaka eyihlanu ngaphezulu kwaleminyaka. Wahamba uIsaya wayomtshela ulokhuza uHezekile waphila iminyaka eyishumi neminyaka eyihlanu ngoba sekusho uNkulunkulu wethu uJehova uNkulunkulu wethu. Wena ke hamba womfuna lo uNkulunkulu wakho omazi ukuthi ungaphezulu kwalo uNkulunkulu wethu. Hamba yomfuna lo uNkulunkulu wakho othena ungagcini isabatha bese sibone ukuthi uzogcinaphi. Hamba yomfuna ngoba lo uNkulunkulu wethu uyakhonzwa ngesabatha. And asizenyezi ngokuthi simkhonzelani ngoba siyazi ukuthi usenzeleni. Isizwe sakwa-Israyeli siyakwazi ukuthi uNkulunkulu usenzeleni. Ngakho ke ngiyakwenqaba ukuthi
thina sizwe sakwa-Israyeli sithatha ama-pirates ethu siwaphonsele izingulube. Ngiyakwenqaba ukuthi thina sizwe sakwa-Israyeli sithathe ubungcwele bethu sikuphonsele izinja. Asihlale ebungcweleni esibunikeziwe. Ama-pirates esiwanikezwe uNkulunkulu asiwagcine siwandise. Kodwa singawaphonseli ingulube, ngoba ingulube ayazi ipharela ukuthi umsebenzi walo yini. Bonke abantu ababuyele uNkulunkulu, into yokuqala okufanele beyenze abagcina isabatha. Labo abenqabayo ngeke ngabona ko Facebook omunye ethi oh senithi asigcina isabatha ngoba nakho kukhona i-coronavirus, ngoba senisesabisa nge-coronavirus. Anginesabisi, ngiyantshela. Ngithi uNkulunkulu engayihluphi ngomuntu ongagcina isabatha. Sengishilo. Ngithunyiwe phela uNkulunkulu. Ngithi uNkulunkulu engayilalela umthandazo womuntu ongagcina isabatha. Kodwa bonke abantu abagcina isabatha uNkulunkulu ebakhumbule. Nakulezi izifo uNkulunkulu ebakhumbule. Ngoba uthena uShembe isabatha lingumkhosi wentethelelo. Nabangakakholwa ngokuphelele, kodwa uma begcina isabatha uNkulunkulu ebathethelela. Kodwa abantu bengacabanga ukuthi lesi sifo esikhona siyinto encane. Bengacabanga lokho. Thina satshelwa ngaso. Bengacabanga abantu ukuthi into encane. Bazokufa kakhulu futhi. Uma benganakile bazokufa. Uma uNkulunkulu bengamazi bazokufa kakhulu. Kodwa abamethembayo uNkulunkulu ngeke befe. Ngisho bengagula ngeke befe. Kodwa uma uzokholwa ngoba uvimbela ukufa lokho okukhona, uNkulunkulu uyokudedela kufa. Thina sifundisiwe. Manda kakhulu. Nangale sifo sitsheliwe izinto eziningi. Ingilosi yafika yasitshela yathi ngihambile ngaya kuShembe ngawunicelela ukuphila. Sinazo ke indlela esinikeziwe ukuthi sizoyivikela kanjani. Kodwa njengabantu abazi uNkulunkulu, thina asifundisiwe ukuthi sithi uma uphethe lokhu ngiyagarantela ukuthi ngeke ufe. Ngoba ukuphila nokufa akukho kithi kodwa kuNkulunkulu. Thina sifundiswe ukuthi asethembe ukuthi ngeke sife. Asethembe ukuthi sizophila. Kodwa ukwethemba indlela yokukholwa esibeke ngayo, ngoba uma ngabe ukholwa kufanele wethembe ukuthi uNkulunkulu ungakuwe. Encwadini kaDaniel 3 verse 17 kuya 18 kwakunabafana kwaIsrael ababebathathu uShadrach noMeshach noAbednego. Laba bafana babekholwa, kodwa kwasekuthiwa abakuyeke ukukholwa bekhonze izithombe zoNebukadnezar. Kwathiwa uma bengakwenzi lokho bazongena esithandweni somlilo. Nanka-ke amazwi alaba bafana, Daniel 3 verse 17 to 18. Uma kunjalo uNkulunkulu wethu esimkhonzayo unamandla ukusikhulula esithandweni somlilo ovuthayo. uNkulunkulu wethu unamandla okusivikela
esithandweni somlilo ovuthayo. Namanje sisho njalo sithi uNkulunkulu wethu unamandla okusivikela kwi-coronavirus. uNkulunkulu wethu unamandla. Yebo uyakusikhulula esandleni sakho Nkosi. Kepha noma kungenjalo makwazeke ukuthi asikukhonza uNkulunkulu bakho. Ngeke sakhuleka esithombeni segolide olimisileyo. Laba bafana babekholiwe. Babe nethemba futhi bewugcina umthetho kaNkulunkulu. Bathi-ke kuNebukadnezari uNkulunkulu wethu unamandla, basho ukuthi uzosikhulula, bathi unamandla ukuthi esikhulule la. Noma ngabe futhi engasikhululanga akusho lutho. Kodwa angeke sisikhonze isithombe sakho. And that is what we must say thina njengamakholwa ukuthi uNkulunkulu wethu unamandla okusivikela kulesi sifo esikhona. Noma engesivikela akusho lutho siyofa siyezulwini. We don't fear anything. Kodwa sicela uNkulunkulu wethu kuba engavumi ukuthi sibulawe i-coronavirus. Ngoba uNkulunkulu wethu unamandla okwenza noma yini. uNkulunkulu wethu controls yonke inature. Uyakwazi ukucontrola umkhathi wonke. Uyakwazi uNkulunkulu wethu. Ngakho-ke we have got no reason to doubt him. Asikho isidingo sokuba singabaze. There's no reason for us to fear. Usho njalo uNkulunkulu uthi ungesabi ngokuba nginawe. Uma ukhuluma indaba kaNkulunkulu, don't fear. Ungesabi. Ngoba uyazi ukuthi uNkulunkulu unawe. Uyalazi ukuthi lento oyikhulumayo ivela kuNkulunkulu, ayisuki kuwe. Unesiqiniseko sokuthi lento engimike kuyo ngime entweni kaNkulunkulu. Njengoba ngisho nje ngithi asingesabi. Noma kungafa abantu ngapha nangapha, uma umkhonza uNkulunkulu ungesabi ngokuba uNkulunkulu unawe. Inkosi buselokho nekuzwile. Siyathandaza. uNkulunkulu onamandla onke. Yiso Wabobonke Abamkhonzayo. Busisa Nkosi lenkonzo. Usikhumbule kho konke ukuhamba kwethu. Ngelakho Nkosi igama manje lephathwe. Amen. Amen.